uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Cela usho ubufakazi bazalwane nami egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Benginokuzwa abefundisi babeshumayela ukuthi there is life after death. Amen bazalwane. Kusho ukuthi bengingayikholwa kahle nje inkulumo yakhona. Amen bazalwane. There was a day ngiba nombono ngangilele ngingalelanga. Amen bazalwane. So emboneni wakhona ngazibona ngingena phansi like yabomuntu make ngcwatsho mayehlisa ibhokisi. Yes ngazibona ngingena njalo nami ebhokisini nguzwa umhlaba physical ukuthi ngingena emhlabeni. Ngangena emhlabeni mase ngifika phansi komhlaba ngafikela kwi room elincane nje. Kwangathi li room lokufikela vele abantu abasuka emhlabeni. Mase ngifika khona kwe room elincane ngibona umakazi wami osowashona, ngibona nabanye abantu engingabaziyo. Nanti bisenzeka umakazi wami kusho ukuthi umuntu oshone esindisiwe bengiba connected kunaye. Then oshone engasindiswanga bengimbalekela because ngangena emhlabeni ngiphethe iBhayibheli good news. So bengivele ngibeka iBhayibheli so abaleke naye because nami bengimesaba ngithi uzongisulela ngamadimoni akhe. But oshone esindisiwe bengikwazi uba connected kunaye. So bengiba connected kumakazi wami. And lapho before ashona ngangiworried ukuthi I wonder ushone esindisiwe na or engasindiswanga. So ngithe mangiphuma kwe room la khona mangimemnyango ngabona abantu abase groundini enkulu, abantu abasha kuphela kwathiwa lesi isihogo. Baningi bagcwele bagqoka izinto ezincane baphethe utshwala ngalamakhaphu wabo abaphatha ngabo utshwala bama ngayo estradweni. Bayajola apha baniza zangikhona nokubheka ukuthi ngale kwabo kunani. Kwakugcwele nje abantu abasha kuphela. Yangimangasa leli ba esihogweni abantu abasha bangaka bagcwele kangaka. Ngathi ngisamangele lokho ngabe sengibuyela emhlabeni. Even mase ngibuyela ngazizwa ukuthi ngiyabuyela manje emhlabeni like ngiyakhuphuka. Maybe kwathatha about 15 minutes ukuthi ngizizwe ukuthi ngisenyameni because ngazizwa ukuthi bengiphuma emzimbeni ngisedla ngaphinde ngazizwa mase ngikhuphuka ngisiza emhlabeni. Now ngabe sengikholwa ukuthi vele there is life after death. Abantu abaninzi isihogo abafuna ukuzwa ngaso bathi inganekwane bathi into engekhoyo of which naso siyaphila. If ufela emhlabeni kunento okuyithanda yomhlaba nale uzoyenza because bebe sebephuza manje bafile but le sebeyaphuza bafile but le sebeyajola. Amen bazalwane. Kusho ukuthi now so uzoyenza ngale kungasekho mnandi but uphoqele ukuthi yenze ngoba emhlabeni ibinguNkulunkulu wakho lonto. Amen bazalwane. Ngambonga uNkulunkulu ukuthi at least sekamphilile ukuthi umakazi wami ushone esindisiwe. Although mina bengazi ukuthi nokuthi ushone esindisiwe or bengasindiswanga. Ngambonga uNkulunkulu ngesixwayiso sakuthi esiphila la emhlabeni ngale impilo isaqhubeka bazalwane. Amen. Lokhu ubufakazi ebenginabo nje egameni lenkosi uJesu ngizocela